asimanje. Sanibona ngaba nomkhwana ka Facebook. Sila ka Home Affairs emngeni. La bese sizobona khona ubaba uMncwabe provincial manager waka Home Affairs la KZN. Uzama ukusiza yena kumfethu. Kule nkiyankiya yomshado ka Facebook. Kodwa kuzokachaza ukuthi uzweni lapha na ku PM akuchaza mntaba kuthiweni la. Hey, wethu. Ababingenayo no Facebook babingelele. Ngibabingelela abantu ku Facebook. Cha nginethemba ukuthi ngizosizakala lapha ngibonene no provincial officer umba Mncwabe. Wangethembisa ke ukuthi nokho udaba njengoba sengilibikile kuzosukumeleka ngendlela uzosukumeleka ngakhona. Kodwa ke nje ngizothanda nami ukuxwayisa abafowethu bahla abantu impela ku Facebook kodwa hayi sengathi ungashintsha ukwenza ngoba hayi ngempela ushubile njengoba ngibhekene nezinto ezingaka nje angazi ngempela ukuthi ngiyowina kobe kuumuphi unyaka ngoba vele khona njengoba amaphepha divorce nje yiphezulu kwawo kuzodinga vele ukuthi uhambe ngokwe procedure yayo i-divorce so kodwa nginethemba ukuthi kuzoba right ekugcineni. Shutha mangavela omunye umfazi ku Facebook nje ngeke ungeke mfowethu ungeke ngibone elikhulu ubona kanye ukubona kabili mfowethu. Hawu hayi bahle kanje osisi ku Facebook. Hayi bosisi hayi umendo ke goni. Lo mshipa sinemfunonele bodadewethu yabo. Mina nginabantu engibaziyo abashadile bathi umshado ku Facebook. Kodwa without a jokes bafethu umuntu aseba serious bafethu. Isifundo esikhona kulento bafethu gadana abantu baka Facebook bafethu noma ngawona Facebook kuphela nakwabanye ama social network. Gadani bafethu izinto enzenzayo ningaleski ngempilo zenu ningaleski ngefuture yenu bafethu. Umfowethu namhlanje ugaxele namhlanje usenkingeni ushadisiwe engakhiphanga ngisho ichwane lodwa leli. Useshadile ngoba South Africa unomfazi. Namhlanje umfazi akamazi nokuthi ukephi. Ulayena ba namhlanje? Ngedwa. Wedwa? Kodwa nomfazi? Awu ufuna nje isamba semali ethile impela nje ukuthi ufanele ngimondleke njengokuthi umfazi wami. Awu uyayifanela nami lo sile. Tasikoqe njengo okapu. Kodwa umehluka istatus sethu asifani. Yena ushadile mina ngishadile kodwa sidlala ngendlela efanayo asinabafazi babili. Gadani bafethu serious note nje okunye besinomama la ngendaba yezipoki. Mama wayeregister ingane yakhe ingane yesipoki ehwela kasasa naye besinala ngaphakathi ngizomsiza but ke bashilo ukuthi yini ufuna kayenze because akusele kancane kusasa ke nami nje ngizophikela emlazi nawo mama siyomsiza because usasa ufuna ukukhipha incwadi esho ukuthi usaqedile mama ukukhokha isikweletu sakhe semali yakasasa bese ke sibuyana leyo information kanye nama record engane esesikoleni ukuthi ingane iqalephi ukufunda also nama medical history engane therefore bazobe sebekwazi ukuthi ba remove ba lift lesi sipoki lesi bakwazi ukuthi bashayele ingane yakhe certificate ngoba kustakha ingane yakhe njengamanje ngesipoki ayesifakele siholele ingane bekuyilokho nje bafethu ningangithinti bantu ngama ID please ngiyanicela ningangithinti kwamanje kukhona esisakwenza abafethu neoffice likaNdunankulu la kwaZulu-Natal uma sekuqondile sizokumemezela bafethu so ngiyacela ninganginika ama inboxes ningangifoneli bafethu ngiyonazisa nje siyabonga nisale kahle emakhaya peace asambe mkhonyana sharp